Kule video sizokwenza izibonelo zokugrafa ama-quadratic functions. Kwi-video edlule njalo ngiphambukile kancane kade ngenza lesibonelo lesi kade ngisenza esithi f x plus g times hx plus j. La uma ngitimes fx no hx ngithe usiphuma no fhx, angithanga fhx squared ngoba phela x babili uyabona x times x x squared. Ngiphambuke lapho ke kodwa lokho kunye uma uqhubeka bengiyi right impela ukuthi nje ngikhohlwe le sign ethi squared. Ngiyaxolisa impela kodwa uma uqhubeka multiplies fjx plus ghx plus gj, yabona ukuthi uphuma nento efana kade ngiyibhalile ukuthi nje yilo squared bengawubhalile. Ngiyaxolisa impela ngiyathemba anginiconfuse anga kakhulu. Kodwa ke manje ngithe sizokwenza ama-quadratic functions esiwagrafa la kwi-graph yethu. Asiqale nike. Sizoqala ngo y equals x squared minus 2x plus 8. Y equals x squared minus 2x minus 8. Angithi uyazi ukuthi mesenza lama functions ukuthi siqala ngokuthola ama factors ale number sigcineni ukuze sibone ukuthi i-product yawo isinika le number sigcineni ebese uma uwa-adda uthola le number ngaphakathi nendaweni. So sizothi ke ama factors ka 8 sizosebenzisa 1 no 8 u2 no 4 u2 no 4 sothi negative 2 no positive negative 4 njalo nxese no positive 2. Bese ke sithi y equals x minus 4 times x plus 2. Bese si-factorize ke sizophuma nalokho ebese ke ngoba phela kumele siphume nama coordinates kumele siwaplothe la kule graph yethu x axis y axis. Kuzomele sithi 0 equals x plus 4 x minus 4 nje nxese x plus 2 ebese lokho kusitshela ukuthi u x equals x minus 4 equals 0 angithi or x plus 2 equals 0. Lokho kusitshela ukuthi mase 4 komabili amacele sizothi x equals 4 ngala bese mase subtract 2 komabili amacele ngale sizothi or x equals negative 2 x equals negative 2. Uyabona ukuthi iyafana nama equations akade ama quadratic equations akade siqala shuthi ima coordinates ala 4 no 0 ebese lana u negative 2 x value u 0 y value. Asenze aka siplot sibona 4 1 2 3 4 usisinyuke ngo 0 y 4 0 bese sithi negative 2 no 0 yeah. Uyabona 2 no 0 naka kama coordinates sisebenza nawo mase siqhubeka ke kukhona phela sizophuma ne shape yethu yale graph sizoba ne shape ekuthiwa i-parabolic curve. So le parabolic curve inganyuka noma ingehla yabo ingaba ngathi ibheke phezulu ngathi smiley face noma ingabe ngathi yehla ngathi sad face. Ebese ke i-highest point noma i-lowest point la kuzogcina khona i-graph before i-curve le parabolic curve ibizwa nge-vertex la engidwebe khona la amachashaza i-vertex igama lale yaleyo point. So thina sobe sibheka ukuthi lana ke i-vertex yethu izobe iphi. Yabona ukuthi uma la ngidweba khona ukuthi i-vertex yakhona ngabe maximum point kodwa le phezulu ngabe i-minimum point ngoba ila kwama negative.
yeah. Sizothi ke x x, yeah, well, vertex equals 4 plus negative 2 over 2. Loko sineke 4 plus negative 2 ba 2 over 2 ba 2 divided by 2 1. Yeah. Ebese ke sithi y where vertex u 1 squared 1 loyo njalo minus 2 times 1 2 loyo minus 8. 1 minus 2 minus 8. 1 minus 2 minus 8 usinika negative 9. 1 negative 9 ama coordinates ethu la phakathi nendawo. So sithi 1 bese sithi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 negative 9 umala. Negative 9 ke lo. Sesingayidweba ke manje curve yethu sibone ukuthi i-parabolic curve yethu izobe ime kanjani. Uyabona ukuthi kuzoba yi-minimum point le parabolic curve yethu ngoba ila kwama negatives. Nako ke sidwebe sidlule nangala bese siyothinta nale enye ama coordinates yethu. Ebese nansi ke curve yethu yabona ukuthi le iyi-smiley face iyi-parabola ene minimum point u1 negative 9 minimum point yethu la. U0 no negative 8 asibona ukuthi mis substitution singabona singaphuma yabona ukuthi uyathinta ngempela. Yeah, iyona parabolic curve yethu ke leyo kade sigraph ama quadratic functions ethu. Awuthi ngisuse lokho na sokwazi ukwenza yesibili. Sizotlana ke y equals 2x squared plus 6x plus 4. Ebese ke sothi y equals 2 times x squared plus 3 times 2 3x plus 2 njalo ngoba u6 divided by 2 3 u4 divided by 2 2. Yeah, ebese ke sizobheka ama factors ka 2 sothi 2 times x plus 2 x plus 1. Yabona uma sesi extendile y equals njalo ebese ke singathi singehla sithi 0 equals 2 x plus 2 x plus 1. I-x ama x values ethu la yabona kodwa sazoqhubeka ebese ke sithi x plus 2 equals 0 or x plus 1 equals 0. Lokho kufana nokuthi x equals negative 2 or x equals negative 1. Yeah, ebese ke sithi negative 2 0 ama coordinates sokuqala. Ebese no 1 no 0 ama coordinates negative 1 no 0 ama coordinates ethu esibili. Ebese asiplotte ke lawo qala sibone ukuthi negative 2 no 0 umele ya umela othi ngisebenzisa ukhala obonakala ya negative 2 negative 1 negative yeah 1 2 ya senze njalo 3 bese sithi nakhona 1 2 3 negative 1 negative 2 negative 3 ya asiplotte ku negative 2 no 1 eqala sishintsha umbala wethu negative 2 no 0 nxase ula bese negative 1 no 0 ula. Ebese ke sibheka i-value yethu engaphakathi nendawo noma i-y intercept yethu. U-x
vertex negative 2 plus negative 1 divided by 2 lo sinika negative 3 over 2 ofana no negative 1.5 ebese ke lo negative 1.5 sizo substitute la kule equation ukuze sithole y-intercept yethu esizothi y equals negative 1.5 squared 2 times 3 over 2 negative 3 over 2 squared negative 3 over 2 no 1.5 into finite plus 6 times 3 negative 3 over 2 plus 4 ebese sithola 2 times 9 over 4 plus 6 times negative 3 over 2 9 ebese si plus 4 ebese sithola 9 over 2 negative 5 negative 9 plus 4 negative 5 so it's minus 10 over 2 and 9 over 2 minus 10 over 2 negative 1 over 2 lo negative half lo so negative 1 over 5 no 1 over no negative 1 over 2 i-vertex yethu kumelana ke lokho yeah yabona ukuthi mase substitute leke i-vertex yethu siphuma nayo kanjani so mase sidweba ke sizokwehla sithi sinyuke ngala sinyuke nangala ebese ke nansi vertex yethu yeah asiqhubeke uyabona ukuthi ugraph ama-quadratic functions akunzima nje wenza into efana njengasekuqaleni ukuthi nje usuzosubstitute ama-x nama-y values ukuze ukwazi ukuphuma nomphumela wakho so sike manje y equals negative x squared plus 10x minus 21 bese sithi y equals negative 1 x minus 10 times x plus 21 uyabona bese ke sibheka ama-factors a-21 ukuze siwasubstitute lana sibone ukuthi product yazo sinika 21 bese uma wa-edda uthola u-negative 10 yini isum yawo sinika u-negative 10 noma positive 10 ngaphela u-negative 10 some negative 1 positive 10 so sike negative 1 x minus 3 x minus 7 minus 3 minus 7 negative 10 negative 10 times negative 1 positive 10 yabona yeah bese ke sithi 0 equals 1 times x minus 3 nxa x minus 7 bese sithi x minus 3 equals 0 or x minus 7 equals 0 lokho kufana nokuthi x equals 3 or x equals 7 or x equals 7 meswaplota ke zothi 3 no 0 angithi bese no 7 no 0 nanka kama points ethu ake mase ke manje kumele sibheke i-vertex yethu 3 plus 7 divided by 2 3 plus 3 is 10 divided by 2 is 5 so substitute la negative 5 squared or 25 plus 10x or 50 minus 21 negative 25 plus 50 25 minus 21 is 4 uma ngikwenza ngekhanda u4 ngempela asuplothe ku4 wethu so bano 5 la wala phezulu no 4 bese ke siyawufaka la u5 no 4 asihlanganise ke parabolic curve yethu sibone siphuma nani mawucabanga kuzophuma le ebheke phezulu noma ebheke phansi
mawubuka nje ubona kanjani mawubuka lama points esawaplotile ubona ngathi kuzophuma nenjani akuhlanganise sibona susuka la nakho-ke siphuma nebheke phansi ngempela-ke uyakwazi ukudweba ngikwazi ngempela angcono bese siyehla nanso-ke i-parabolic curve yethu ebheke phansi uyabona ukuthi-ke la i-vertex yethu i-highest point-ke manje ngoba ila kwama-positive futhi iphezulu kwi-y axis iyi-highest point la kule y axis yethu iwona-ke ma-quadratic functions asiwagrafile-ke la uyabona ukuthi impela senza into efanayo nje ukuthi sisibheke ama-x values nama-y values ukuze sikwazi ukuplotha ama-points ku-graph yethu ukuze sibone ukuthi uma siwa-representa njengesithombe siphuma nento enjani kulama-functions ethu